phakade kuyona. Somebody shout hallelujah. Namhlanje I want to speak ngento ethi you are strong by the help of God. You are strong by the help of God. But Chawe uzosifundela ku chapter number 10 verse number 16. Ngifuna sibuke into ethi ngesikhathi uChawe evula iBhayibheli lakhe angalibolekanga. Ngesikhathi sibuka ke closer to this chapter and this verse. Sizobuka ama-verse angazuthi akhuluma ngento engama-parable but asho something that you are strong. And whenever in life you feel like you are not strong, ngicela ukhumbule le ntshumayela namhlanje. Engizoyishumayela today. You are strong. That is Matthew chapter number 10 verse number 16, which I believe ukuthi uChawe besevule khona kumaye nomoya. Oh, amen. Number 16. Yes, chapter 10 verse 16 Matthew. Hallelujah. Bekani ngiyakuthuma ngiyakunithuma ninjengezimvu phakathi kwezimpisi. Ngakho ke hlakaniphani njengezinyoka nibe mnene njengamajuba. Awuphinde futhi. Bekani ngiyanithuma ninjengezimvu phakathi kwezimpisi. Nelungile. Nelungisiswe uyena. Ninjengezimvu. But I'm sending you outside there. Abantu eniyakubona kubona izimvu. Kodwa uthi ke niya phakathi kweimpisi. Impisi I think uthi noma ngayanzanga study kahle about animals. Kodwa ngiyabhilivela ukuthi impisi kulula ukuthi idle imvu. Kusho ukuthi uma ubuka lezi lwane eziwu2 which is imvu nempisi, they are enemies. But God is uthi kubafundi bakhe, I'm sending you out there. I trust you. Ngiyanethemba ukuthi noma nifika phakathi kwabo labe niyakubona banjengani. Labe niyakubona bazimpisi. But noma senifikile kubona yazini ukuthi ngiyanethemba. I want to tell you, tell your neighbor, uthi makhelwane makhe, uBishop uzothi strong as weak as you are. When you look into yemvu, mawuyibheka imvu, isona silwane kwi outside appearance mawusibuka usiqhathanisa nezinye izilwane si weak ngoba sithobe kakhulu. Imvu sithobe kakhulu. And okwesibili imvu enye into ongayinaka ngayo mawungathatha imvu bese uthatha imbuzi kubeka kokubili. You can analyze and say imbuzi is stronger than imvu. Somebody shout hallelujah. But uthi ke nginithuma phakathi kweimpisi. But I trust you. Ngicela uphinde futhi Chawe, nginithuma phakathi kweimpisi but I trust you. Bekani ngiyakunithuma njengezimvu Abantu abalungile phakathi kweimpisi. Ngakho ke hlakaniphani njengezinyoka nibe mnene njengamajuba. Manifika lapha yana hlakaniphani njengezinyoka nibe mnene njengamajuba. And mawuthi ayichecka leyo nto leyo imvu iphethe kodwa ihumble. Ukuhlakanipha wisdom, that is a feedback. Ukuhlakanipha iwisdom and nokuba mnene ilo njengejuba imvu inakho. Somebody shout hallelujah. Then lifunde the next verse. Kepha xwayani abantu ngokuba bayakunikhaphela emphakathini banishaye emasinagogeni abo. Niyakuyiswa nangaphambi kwababusi namakhosi ngenxa yami
kube ngubufakazi kubo nakwabezizwe. Kepha kuyakuthi nxa beniqaphela ningakhathazeki ngokuthi niyakhuluma kanjani Okay. nokuthi niyakuthini, Okay. ngokuba niyakuphiwa ngaso leso sikhathi eniyakukhuluma. Now let us take leli verse elingenhla sithathe lama verse leli lingezansi. Now leli verse elingenhla lithi nginayo into yokuthi ngiyavumelana ukuthi nina mina nginenze nabayizimvu. But niyaphakathi kwempisi bese ke eyacacisa kancane kuyivesi elingezansi. Uthi njengoba nginithuma niyaphakathi kwabantu who will turn against you. And laba bantu they will bazon reject, bazonixosha, bazonishaya, bazokwenza yonke into. Uthi ke but noma bekwenza yonke leyo nto ningakhathazeki ngoba mina I will put amazwi emlonyeni wenu ukuthi niyakuthini kubona. So kunezinto ezifew engifuna sithinte. Number 1, into ethi when you are committed to your safety, you are not fit enough to risk for Christ. Ngiphinde futhi. If you are too committed to your feelings, safety, when every time empilweni yakho ufuna ukuthi ube umuntu osafe, awukwazi ukuriska for uKristu. Because ukuriska for uKristu kusho into ethi lapha okuyi-comfort zone khona, you will never be able to see uNkulunkulu esebenza beyond your limitation. If we comfort zone, but you need to come out from your comfort zone and be in the midst of people who won't understand you, of people who will fight you back while you are not fighting. Angazo amen ukhona like that. Now, if ever you are able ukuthi wena ukwazi ukuba ube phakathi kwabantu aba against what you have, kushuthi you will be able to risk for Christ. uKristu akusiyo abantu abangamavaka okuthi mabehlangabezana nezimo ezincane bese beyagive up. Kodwa uKristu wabantu abathi yonke into engihlangabezana nayo noba ingaba ingozi kangakanani, but I believe the one who is by my side. Then enye into lena ukuthi nginithuma njengezimvu phakathi kwempisi, isho into ethi la niyakhona akuyikuvumelana nani, kodwa la niyonyathela khona yonke into iyakuphikisana nani. Uthi worry not for what will happen to you, because I am by your side. I will give you some ways ukuthi niyakuthini. And another thing I feel we underline, if kungenzeka, if you are not worthy, if you are not ready to surrender for your safety, you cannot risk for God, and God cannot use you. Uma uhlala njalo uthi uNkulunkulu ngicela ukuba ngivikele impilo yami, ngivikela uqobo lwami, kumele ube phakathi kwezinto ezi against you, so that you will be able to be above and beyond whatever that you are facing in life. Mawakahlangabezani nesimo asikakakholwa ukuthi lo Kristu ngamlandela. Mawakahlangabezani nesimo esibanzima empilweni asikakholwa ukuthi khona into engenzeka empilweni yakho. Let me just give you this. Somebody shout hallelujah. Let me give you this. Koshanda maya hela basaya. People aba fragile abakwazi ukuba bakwazi kuma. Because abanye babo, they can shut down
they shut her down because they are afraid of, or let me put it in this way, they are afraid of the truth of life. Ukuthi iqiniso lempilo lithi you need to face challenges in order for you to become greater. Let me just repeat again. Iqiniso lempilo lithi you need to face challenges in order for you to become greater. Somebody shout hallelujah. And again, it is God who is going to give you some ways. Phakathi kwesimo sakho. Phakathi kwempisi. Akasho ukuthi ba-address njengempisi. Kodwa uthi noma uphakathi kwabo hlakanipha njengenyoka. Bese uba mnene njengejuba. Kusho ukuthi be humble phakathi kwazo impisi. Uthi mina ngizokwenza wena ukwazi ukuphuma. Isho ukuthini lento le? Isho into ethi you need to be not too comfortable or to be in your comfort zone. You need to come out from your comfort zone and be, somebody shout hallelujah, endaweni la khona othi mawuhlangabezana nezimo bese uthi uNkulunkulu ngethembe wena ngoba uma ufike imeni wethembe wena uzawufeyila ngoba uzozama ukuyiprotector uzame futhi ukuba kuyi-comfort zone but mawuphuma esimeni uba phakathi kwempisi phakathi kwabantu abazokushaya benze yonke into babe against you uthi uNkulunkulu I'm going to give you some words and amazwi engizokunikeza wona amazwi azokwenza ukuthi uthande isitha sakho and uthi ke if ever you become a sheep mawuba imvu or somebody shout hallelujah uzokwazi ukuthanda isitha sakho but if you are failing to love your enemy then kusho ukuthi awukakwazi ukuthi uJesu imission ithini imission ithi yiza kumuntu omzondayo aze amthande because of uthando otshengisa yena. In other words, you don't awubuyiseli into ayiletha kuwe. Angisho ngesizulu. Awubuyiseli into ayisho kuwe. Tshela sethu usawubuyisela into ayenza kuwena. Khuluma noseduze uthi awubuyisela into ayenza kuwena. Sometimes izimo zingakushaya but don't be a coward. Sometimes izinto ungafika phakathi kwazo uthando alukhule phakathi kwezimpi obhekana nazo. Abantu abashaywe kakhulu abantu abagcwele uthando lukaNkulunkulu. Abantu abandlula ezimene ezinzima abantu abakhuliswa uNkulunkulu phakathi kwazo lezo zimo. Abantu abahlabahlela uNkulunkulu nahleli kubona. Abantu othi mawuthi uyabheka ihistory yabo bese uyathola ukuthi phakathi kwesimo abathembanga bona kodwa bafika benjengezimvu phakathi kwempisi bathi asizuku-acta sizotshengisa uthando phakathi. If you don't believe, go and ask David. They will tell you Saul was his enemy, but no mesefikile mhumeni esefikelele awuphethe umese engamgwaza fu Saul wafika mhumeni elele uSaul wathatha umese wasika umphetho wengubo yakhe wathatha isiqephu wayisemshiyelele kanjalo wahamba waya phezulu mayifika phezulu kwamhume wayisamemeza athi Saul angimemeza ngoba ngimela kodwa sengibuya lapho lele khona benginamandla okubulala kodwa ngikubulalanga ngoba ngi-understand into ethi phakathi kwempisi don't be impisi phakathi kwezamaphubesi ungabi iphubesi kodwa wena letha uthando phakathi kwesimo obhekana naso uJehova uthi I'm going to create my love inside of your storm. Phakathi kwesimo sakho khona uthando olugenerate uNkulunkulu. Sengathi ungamtshela sethu ukuthi khona uthando olugenerate uNkulunkulu. Phakathi kwesimo obhekene naso kunothando isizulu eliphezulu eligeneratayo. Ngizwe uthando kubantu phakathi kwezimpi ababhekene nazo abazothi basebebuya. If you don't believe me, asambe seGenesis chapter 45 lithi iBhayibheli kwathi abafowabo uma sebebuya
haleluya behlule uku-identify uJosepha wayesethi uJosepha webafowethu ngingumfowenu uJosepha lo engadayisa ngaye nenicabanga ukuthi wafa kodwa ningasakhali manje ngokuba uJehova wasebenzisa nina ukuba nithathe mina ningifake emgodini ningidayisela ama-Ishmayeli namhlanje ngizolondoloza impilo yenu. I don't hate you, I love you. Tshelo seduze uthi ungamzondi phakathi kwesimo uzofundiswa ukuba mnene, phakathi kwesimo uzofundiswa ukuhlakanipha, phakathi kwesimo uzofundiswa ukuthi uphendula kanjani phakathi kweinkinga zakho. Wena ngeke ube above ngokuyilwela, but you will be above ngokuthi uJehova alwe on your behalf. Sengathi ungatshela seduze ukuthi mawuyilwela amandla akho azawuphela, kodwa uJehova ukwethembile ukuthume phakathi kwempisi, ukuthume phakathi kwabantu abazolwisana nawe. Impisi ifuna inyama yakho enamfu, but wena uthi uNkulunkulu ngizokulondoloza ngeke impisi isondele eduze kwakho. Somebody shout hallelujah. Ngikuthume phakathi kwazo zohalela inyama zizeyeke ngoba uhambe wedwa. God, you are by my side. Come on, somebody shout, God is by my side. I'm not walking alone, but I'm walking with God. I'm not walking alone in this journey, but I'm walking with God. Angihambi ngedwa kodwa ngihamba noSimakade. Anginyatheli ngedwa kulesimo engibhekene naso kodwa nginyathela noSimakade. Nanoma ngabe yini uSathane ilethayo ngiyaza nginjengabo kodwa mina nginjengaye. Ngizoveza uthando lwakhe phakathi kwalesi simo. Uma ngeke ngaliveza kahle ngizawuphakama ngibe ngaphezulu. Okhomanta laphosa. Cela umthindo oseduze uthi makhelwane thinta uthi uthunyiwe phakathi kwempisi. Impisi okumele zidle wena kodwa uNkulunkulu ngeke avume. Awukholwa ngithi ncwadi okushunyelwe ngaye ekseni emthandazweni uDaniel naye wayingcwelisa kangadla ukudla kwenkosi uNebukadnezar uDayira. But iBhayibheli lithi there come a time la khona uDaniel wayivula ifastela elibhekise eJerusalem ethandaza kathathu ngosuku ethi wena Jehova uyaphila, athi nguye noma ngilapha ekuthunjweni, athi akekho njengawe, athi akekho ngafaniswa nawe, athi ingceba zakho zimile kunaphakade, athi amandla akho ayamangalisa naphakade ekuthunjweni. Unguye izolo, unguye namhlanje, unguye naphakade. Wavula ifastela wabhekisa eJerusalem wathandaza kathathu. Kanti khona ozombhaqa ukuthi yena akathandazi ngapho, uthandaza ngalo. Cela utshelo seduze uthi wabhaqwa. Wangasho ukuthi ngoba sengibhaqiwe ngiyalwa, akangalwe. Tshelo seduze uthi asilwe. Sengathi ungamtshelo seduze asilwe. Noma belwa kuFacebook wendlule ngathi awubonanga, noma ngalwa abafowena wendlule ngathi awubonanga, noma ngalwa abantu abasindisiwe yendlule ngathi awubonanga, ngoba wena uya understand ukuthi uthunywe phakathi kwempisi kodwa uJehova nawe. uJehova nawe. Yizwa Daniel wathathwa afaka emphandeni weingonyama zafastiswa kwenziwa yonke into nesazi story. Kwathi ephakathi kwamabili inkosi uDayira yangalala. Yabuza umbuzo. Yathi ngeke uphu Daniel. Kwathule emgodini. Wagijima yakhona inkosi ebusuku ngalele. Yathi Daniel muntu kaNkulunkulu. Sithula njengezimvu. Bese kuba uyena okhuluma on our behalf. Ubani owenza ukuba inkosi ivuke? I'm not walking alone.
He's by my side. Tshelo seduze uthi makhaya ngihambi ngedwa. Kodwa uhamba nami. Khuluma noseduze uthi angihambi ngedwa ngiyaphakathi kwempisi abantu abangilwisayo. Jawe lo life oyowenza khona bazowulwisa kodwa uhambi wedwa. Uhamba noNkulunkulu by your side. Wonke umuntu olapha noma ngabe yini ekulwisayo yazi ukuthi awuthunyelwanga kwezinye izimfu kodwa uthunyelwe empisini, but you will survive phakathi kwempisi eyifisa inyama yakho. This one, 8 minutes left. This one, into ethi kamakusha, into ethi Mthino sethuze zala nje somtshela zala nje singonyama kwangena umuntu kaNkuluNkulu zangamudla noma ilanje siwe uyimfu engikuthumela phakathi kwempisi kodwa impisi ngeke sikudle. uDaniel naye ufakwa phakathi eingonyameni zifastisiwe kodwa ingonyama zangamudla kunalokho zathi wozolala qamela kithi waqamela kuzona kwaze kwafika inkosi yathi Daniel muntu kaNkuluNkulu ngabe uNkulunkulu wakho ukusindisile na? Wathi uDaniel mana njalo nkosi yami okhoshana maya hela basaya kodwa beka abantu la ekhaya tshela seduze uthi awuhambi wedwa. Awuhambi wedwa phakathi kwesimo. Wezwakala uDaniel uthi inkosi yathi obana baba bafake uDaniel kodwa nabo babulawa abafaka uDaniel wakhishwa uDaniel wathi mayikhishwa kodwa kusuka namhlanje you will become a prime minister uzophatha lesifunda yonke into siyozwa ngawe. Oh, somebody shout hallelujah. You are not alone. Simfu phakathi kwempisi siphakama sizimfu abayithobayo yena uyakuphakamisa. Humble yourself by the side of the Lord, he shall lift you up. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Uthunywe phakathi kwezimpisi. Five minutes left. Vula chaw. Jeremiah 12 verse number 5. So Tandas. Jeremiah 12 verse number 5. Ukaman talabrose. Ooh. Chapter 12 verse number 5. Verse number 5. Awufunda u1 5. Verse number 1. Gijima nawo gijime kakhulu. Ulungile wena Jehova. Wena Jehova ulungile. Noma ngimelana nawe ngiyakhuluma nawe ngokwahlulela. Yebo. Iphumelelani indlela yababi. Kungani ukuba babe nokuthula? Iphumelelelani indlela yababi. Kungani bona babe nokuthula? Abakhohlisa nokukhohlisa na? Yini laba abangabakhohlisi babe nokuthula na? Ubatshalile futhi bagqilile. Nabo labantu batshalile Nkosi. Bayakhula bathela izithelo. Siyakhula ngapha nabo bayakhula ngale. Useduze nomlomo wabo. Awu. Kepha ukude nezinhliziyo zabo. Useduze kodwa ukude nenhliziyo zabo. Kepha wena Jehova uyangazi. Uyangazi. Uyangibona. Uvivinya inhliziyo yami ukuthi njani kuwe. Cela umtshelo seduze ukuthi makhelwane phakathi kwempisi kuvivinywa inhliziyo nje. Uamen angazi ukhona la ekhaya. Umtshelo seduze ukuthi phakathi kwempi ubhekene nayo. uNkulunkulu uvivinya inhliziyo. Yebo. Bakhiphe njengezimvu zokuhlatshwa. Ubalungisele usuku lokuhlatshwa. Bakhiphe njengezimvu zokuhlatshwa ubalungisele usuku lokuhlatshwa. Yebo. Verse number 4. Yebo. Koze kube nini izwe lidabuka nemfino yonke yasendle ibuna na ya ngobubi babakhileyo
khona izinkomo nezinyoni ziyabhubha Yeah. ngokuba bathi akayibona ukugcina kwethu. 5. Verse number 5. Nakho ke. Uma ugijimile nemgundatshani yakhuthaza ungancintisana kanjani namahashi na? Laba abahlakaniphileyo abazimpisi mawugijime nabo bakukhuthaza amahashi ungancintisana nawo kanjani na? Asambe. Uma wethemba ezweni lokuthula kuphela uyakwenza njani ekukhukhumaleni kweJordani na? Mawathemba phezu kokuthula kuphela yakwenze njani ekukhukhumeni kweJordan. Funda uverse number 5 with the message. Yes. Iseduze lapho kuwena. Uba uyiphethe eduze. Yebo. Verse number 5. Yebo. Oh, 3 minutes left. You are right, O God, and you set things right. I can't argue that, but I do have some question. Why do bad people have it so good? Verse 5. Verse 5. Why do con artists make it big? You planted them and they put down the root. They flourish and produce fruit. They talk they old friends with you. But Yeah. Verse But- 5 no. yes, but they couldn't care less about you. Meanwhile, you know me inside and out. Oh God. So Jeremiah, if you are worn out in this fortress with men, what makes you think you can race against horses? Oh, Koshana, so tandas. And if you can't keep your wits during time of calm, what's going to happen when troubles break loose like the Jordan in flood? Lento iti nitandaza because no 2 minutes. Iti if ever ubona izinto zenzeka right round langitume khona. And then when you want to race with them, what will happen if lezi zimpi nakho konke kuqonga kuba ngaphezulu? But let me just give you mhlawumbe into ezovana ngayo. Ma wena ukhwithiswa zinkinga ezincane obhekana nazo empilweni, uyakwazi kanjani ukubhekana nezinto ezinkulu? Who can race with the horse? Nobody can race with the horse. But if you fail ukuba utheklishe lezimpi ezincane, la khona you can run with people. La corner you can run with people's business ideas. How come if God want to start something new with you, will you be able ukuba uNkulunkulu akufake kwi-race ye-horse while wena ungekho kulihashi but isipiti sakho sifana nesehashi? Because you are failing ey'ntweni ey'ncane obhekana nazo. Siyathandaza namhlanje uyahletshwa sewuyagive up ngoba kukhuluma kabi sewuyahlina benza lento sewusayina sewuyayeka emsebenzini, wena usuyaphuma emsebenzini benza lokho wena unendaba vele wena awuncencile wena awukhoshana maya usahlulwa yizimpi ezincane. Where men can run, where men can race with men. Oh, somebody shout hallelujah. The time will come for umuntu ukuthi arace nehashi. Uyakwenza njani kwispeed sehashi wena ugijima phansi? Uthongule that one, it is impossible. uNkulunkulu wakwenza kwincwadi yamakhosi ekhuluma welisha ekhuluma nenceku yakhe wathi bopha ukhalo wangagibela ihashi but wabopha
njalo inceku yagijima iyotshelwa hamba ukuthi imvula enkulu iyeza kuthiwa yagijima yandlula ihashi tshela seduze ukuthi izulu likwethembile hayi kule race yabantu hayi kuyirace yelevel yabantu uNkulunkulu kwathembe kuyirace yezinto ezimpossible akapha ushataya hela basa kodwa bekhe abantu ekuseni mthandazo anike enkonzweni izulu alikwethembile mawusahlulwa into encane kodwa umuntu othi ngiyakuzwa bishop khona umuntu othi ngiyakuzwa sothandaza 1 minute awu times up asime ngenyawo akhoshana maya hela basaya thina seduze uthi izulu likwethembile asime ngenyawo likwethembile usaqasulwa izinto ezincane usaqasulwa ukuthi uzwithu uhletshiwe usaqasulwa ukuthi imali awunayo ebank usaqasulwa ukuthi imali awuyazi iphelelepi yekela lezinto la khona umuntu engareyisa nomuntu kodwa manje sikwi-level yokureyisa noJehova Jireh noJehova Nisi when impossibilities meet God because when impossibilities meet God everything bow yonke into iyabawa uma izinto ezingenzeka ihlangana thina we are not just men lithi iBhayibheli man edla uphuthu njengami indoda elalayo njengami yakhomanda ilanga yathi ilanga lime ngisalwimpi yathi alime ilanga imvelo ayikaze yalalela ukuba ishintshe isikhathi nayo yonke into nokuba ime kodwa ngenxa yokuthi leya ndoda yayingahambi yodwa but yayihamba noJehova uJehova walalela wayesethi kulungile ngizolimisa ilanga lami ilanga langashona yalwa yaze yaqeda impi ilanga lase liyashona yingakho unyaka uno 365 and 366 khona ilanga usuku olodwa lalahlekayo lalahleka because indoda ethile ehamba noSimakade yakhomanda ilanga lathalime tshela seduze uthi mawuhamba naye awubusalwa izimpi zabantu kodwa ulizimpi engaphezulu kwabantu awusakhulumi ngokwelevel yabantu kodwa ukhuluma ngelevel engaphezulu abantu abayikhulumayo. Somebody shout amen if you can. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Somebody shout I've got that power. Nginamandla okuba yimfu phakathi kwempisi impisi sizwe igwinwe yimi. I will rise above my enemy. Come on, you can shout that. I will rise above my enemies. I will rise above my situation. I will rise above whatever that is tormenting me. That is tormenting me. I'm above the spirit of lack. I'm above the spirit of delay. I'm above. Lift up your hands. Lift up your hands. Usahlulwa yirace yabantu. Kuyakwenzakala kanjani mase kufuna ukurace namahashi? Can we elevate you? Ukuthi thinking capacity yakhe ayingabi kwi-level yabantu. Indlela ocabanga ngayo ayingabi kwi-level yabantu. Indlela wenza ngayo izinto ayingabi kwi-level yabantu. Yonke into oyenza kuswele, whether it's a business, whether you are at workplace, whether ukephi noma at your family, but you need to rise. Let people see that you are not alone, but God is upon your life. Let people see that awuhambi wedwa, but God is by your side. Is by your side. Is by your side. Can I talk to somebody? As we are praying, can I talk to somebody? Talk to your disease.
whether it's a chronic disease, whether what I don't know, whether it is the disease that they've discovered. I don't care what Masana was discovered, but who's married to the race in a band. God was as a racer. Sirayisa namahash. Just those who think race nento abantu abangarayisi ngayo ingane ayisale phansi ingane inhleba ayisale phansi laba baxabanisayo basale phansi. I'm above that. God is by my side. Angisanyakaziswa angisashayikwa. Nehemiah yehla lapho wathi Nehemiah wait ngeke ngishiye the great project bese ngehlele ezansi. I am busy doing the great work of God. Somebody shout hallelujah. Asarayisi nabantu. Thina babili eduze ukuthi makhona ungasarayisi nabantu. Khuluma nababili ungasacabangi njengabantu. Thina bawuthuthi if you've got a business basacabangi njengabantu. uNkulunkulu omkhulu. Mawusemsebenzini babakhothama bathi sibona uNkulunkulu kuwe. Sibona uNkulunkulu wena. Noma ungenasikhundla banginikeza isikhundla singaphezulu. Ngisho wasiqualifyile ngenxa kaNkulunkulu. Daniel ufunde pha ngifundanga ndawo. Kodwa isinqumo engasenza sangiphakamisa sangihlalisa endaweni eziphezulu. Kuthi angithi praise God ukuthi wathatha isinqumo sokuza kule Nkosi yenkazimulo uJesu Kristu indoda yempi owayekhona nokhona nobakhona njalo. Lift up your hands and close your eyes. Let us all pray. Asithandaze sonke. Asithandaze sonke. Ushana mama. Worshippers come forth. Do I not awufani nabantu. Ucabanga njengabantu. Izulu likwethembile. Namhlanje as you are praying izulu likwethembile. As you are praying izulu likwethembile. Ukamanda la brusaya. As you are praying izulu likwethembile. Kwethembile musubabheka laba ngathi bayaphumelela wena ungaphezulu kwabo laba babi ngaphezulu kwalaba babi. God is by your side. He will never leave you. He will never forsake you. Come on, Talabusa. Jesus! Jesus! We worship your name, Lord. Akasimshayela uJesu izandla phezu kwekhanda. Give him praise. Give him praise. Marausi, you can do better than that. You are not an ordinary person. You are not an ordinary person. You are